Kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Oh Jesus. Phinda ufunde. Ziningi inhlupheko zolungileyo. Ziningi inhlupheko zolungileyo. Kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Cela uthandaze. Kuyizona wena mhlanje wephakade namhlanje Father we bow before your throne of God sithi akunyama mawukhona ngezempilo zethu nasekuseni namhlanje sesifuliwe izwi lakho Nkosi may it find a way your voice sihlale phakathi kithi Nkosi maningagcini ngokuhlala-ke moya ogcwele ekuseni kodwa moya ogcwele masiphilise njalo njengoba ushilo Nkosi ezwini lakho may it make an effect on God empilweni zethu in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Manibusiswe-ke Nkosi ukufunda kwezwi lakho ekuseni namhlanje izwi lakho moya ogcwele liyasiqondisa nasekuseni namhlanje liyisikhali Nkosi. Father we thank you, Father we love you Lord in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Phakamake Nkosi nasekuseni namhlanje uyibonakalisele Nkosi kule ndawo for we know O God that you are here O God for Lord you confess it in your word, O Lord, that when 2 or 3 are gathered in your name, you are there in their midst, O God. Father Lord, we know, O God, that you are with us, O God, this morning. Father Lord, we are praying for your touch, O God, this morning, O God. In the mighty name of Jesus Christ. Father Lord, sisho njalo moyo kwele, njengowesifazane owapha Nkosi, moyo kwele wakhalela ukuthinta ingubo yakho moyo kwele. Father Lord, ekuseni namhlanje sikhalela ukuthinta uphetho moyo kwele. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father, we thank you, O God. We say amen. Izwi lenkosi lethina sonke sithi amen. Phinda ufunde futhi egameni laJesu. Zolungileyo. Ziningi inhlupheko zolungileyo. Kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Oh Jesus.
angisoze ngahlukana angisoze ngahlukana Oh Jesus, my for it reaches Jesus, to the highest mountain and it flows to the lowest. Hey, a wonderful blood. Oh, wonderful love. Lord of Jesus. That gives me strength. From day to it will never lose its power. Ziningi izinhlupheko oh zokwenza, Jesus, kepha uJehova uyakukhulula kuzo zonke. Malibonge igama likaJesu. Amen. Kukhona abamkholwayo uNkulunkulu, bese kuba nabamaziyo uNkulunkulu. Bamba lokho, kukhona abamkholwayo uNkulunkulu nabamaziyo uNkulunkulu. Ngizophinda ngithi isikeni in our spirit. Kukhona amamasilela abamkholwayo uNkulunkulu bese kuba nabamaziyo uNkulunkulu. Wayisho njalo, ukukholwa kuuqiniseka kwezinto ezingabonwayo, kuyiqiniso ngezinto ezithenjwayo. Uma ngithi ngiyamazi uNkulunkulu kwena, uma ngimbona ekhona ngizothi lona uNkulunkulu kwena. Angizothi ngicabanga sekwangathi uNkulunkulu kwena. Malibonge igama likaJesu. So when you know God, Jesus, uyamazi noma engenzanga, uyamazi noma enzile. Hallelujah. Abaningi babona uNkulunkulu uma enza, abamboni uma angenzi. Malibonge igama likaJesu. So in knowing him, sithola izindlela zakhe, his way of doing things, nendlela enza ngayo izinto. Malibonge igama likaJesu. uNkulunkulu makamula akanandaba ukuthi usindiswe iminyaka engakanani, uyake ave uthi uqeda ukusindiswa adedele itest. mighty Jesus, Giveni lapha eNhlangana baqale banikeze ama-tutorial, banikeze ama-practicals, banikeze ama-assessment, banikeze ama-class work, banikeze ama-project, then bathi exam. Kwesinye isikhathi ngoba kumele uNkulunkulu akalindeli ukuthi uze wazi amavesi amaningi, kodwa uyavele ayidedele iziphi zikwehlele. Oh Jesus. Bese sentuze nokuthi makhelwane ungalali makhelwane. Bese uyamtshela uthi uNoah waphila emva kwezamkhona. Mhlawumbe makhelwane ukuthi nawe uzophila after the storm. Tshela lo omunye ukuthi phela you will live even after the storm. Jesus. So when besuka eGibhithe baya eKhenana, uNkulunkulu wabadlulisa endleleni noma wabadlulisa ehlane. Bebaya ehlane, bebaya
kodwa indlela yeKhanana idlulehlane sishumeza ibandla lazi ngezinto zikaNkulunkulu lingamazi uNkulunkulu. Oh my Jesus. Nabantu abashumayelayo abashumayela ama-benefit wokukholwa uYesu, angazi ukhona the benefactor or the beneficiary, ukhona bangamazi umnikazi wama-benefit. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Bamazi uNkulunkulu ophilisayo kodwa bangamazi umnikazi wempiliso. Sizoba nenkinga uma ihealing ingasekho. Sizoba nenkinga uma i-breakthrough ingasekho. Ngoba wena utsheliwe ukuthi uNkulunkulu wama-breakthrough. Lokho sekuzenza ukuthi kena uyamazi lo Nkulunkulu ohamba naye. Uyamazi lo Nkulunkulu ohamba naye. Ngakhumbula uJobe obe waqelwa uSathane uNkulunkulu. Wathi uSathane uNkulunkulu uyambuza uNkulunkulu vela uSathane uthi ngivela ekuzulazuleni emhlabeni. Uthi uyiqaphelile na inceku yami uJobe? Uthi hayi wena Nkosi umbiyele akakhonzi mahala. Inkinga ukuthi umbiyele. Wathi kena ake uthinte ingcebo yakhe, ake uthinte ihealth yakhe uzomthuka. uNkulunkulu wabheja ngoJobe. Wathi wena Sathane you are a small boy, awukwazi ukuthuma mina ukuthi ake ngithinte. Wathi kena hamba wena uyomthinta. uJobe esethintiwe uSathane kodwa wangadumisa uSathane, wavele wadumisa uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile, malidunyiswe igama likaJehova. Ungakwehlela izinto ezibuhlungu empilweni yakho, ungayenza mistake and give the devil credit. Everything happens with the approval kaNkulunkulu. So izinto ezikwehlelayo zivulwe izulu, bewungeke udlule kulento odlula kuyo izulu lingakavumani. Asekuzela ukuthi kuvume uNkulunkulu. Wathi kena noma eshayiwe noma esebunzimeni akamthukanga uNkulunkulu nonkosikazi wakhe etilayela akuthuka lo uNkulunkulu bese uyafa. Wathi uNkulunkulu wesifazane oyisiwula bekoseduze nawe ukuthi kena there is no elevation without the test. Ngizama ukuzoprofetha namhlanje ukuthi iziphi odlula kuzona zizele ukuzoprofetha ukuthi the next dimension is about to come. Kanti izimo odlula kuzona zizele ukuzosefa the genuinity of those who are around you. Manje sikhuluma nayo uNkulunkulu uthi ufuna ukwenza into entsha empilweni yakho manje ukuze ahlumise amagatsha amasha, uphuna lawa amadala ukuze kumile la amasha. Oh Jesus, oh Jesus. Wenze ngakabona uNkulunkulu ukuthi akwenze ukuthi ulahlekelwe izinto. Why akwenze ukuthi ulahlekelwe izinto bamashele? Ufuna ukuthi laba bantu abekade bekhona empilweni yakho wena ucabanga ukuthi unabangani kanti bazele izinto. Uma bengasasitholi lezo zinto babuyele emuva, kanti ngenkathi bebuyele emuva bathi lo muntu lezinto ebekade zisifuna zisekho. Ngenkathi bona bebuyele emuva uNkulunkulu wasezulwini is ministering with restoration.
Oh hallelujah. Hallelujah. Bahambile. Yes, bahambile. Ngiyabona umuntu osebenza ama-shutdown enabangani abaningi bephuza lontshwala. Ngingena imali ngezi-15, ngingena imali ngezi-25, behola like 3 bathi enye yesikhaftini, enye ye-transport, enye yani. Ithi mayikloka abangani bagcwale babe baningi, itafula libe green. Athi hey yazi labantu baze bamthanda kanti abafuni yena, bebafuna imali ye-fortnight. Yaphela imali. Manje sekaselelwa imali ayisekho. Ngizokhuluma nawe mhlawumbe ibe-celebrated, unga-celebratelwa izinto noma unga-celebratelwa ukuwena, kodwa ucelebratelwa izinto oza nazo. Mhlawumbe nasekhaya ukade uhlonishwa, abantwana bekubiza ngomama, bekubiza ngobaba ngenxa yokuthi you were providing something. Now that you don't have strength to provide, bakubiza ngamagogo bathi yeba ungazositshela. Noma kunjalo, we serve a God who restores. Ake ngikhulume nabantu abalahlekelwe, ake ngikhulume nabantu abahloshiwe, ake ngikhulume nabantu abaphelelwe ithemba. There is a God who restores. Manje lasifunda khona uDavide osembonile uNkulunkulu kaningi, wambona isizwe sika-Israyeli sibhekene noGoliath. Osambona negama kaJesu. uGoliath wakuyizimzimu, isigayigayi, isidlakela sendodende. For 40 days eyisa impi kaSimakade, khiphana umuntu oyolwa lempi. Wathi kena uDavide uma embona, wambheka wamnceda, wathi kena he is an uncircumcised Philistine. Lento kwa-Israel circumcision yayijule kakhulu because uma umfunda iBhayibheli, when you speak of circumcision, okusho ukuthi kena wathi loyo muntu edelela enjalo akayena umuntu wesivumelwano. Okusho ukuthi circumcision means a covenant. Uthi udelela nje akanasivumelwano. So wathi kena mnikezeni la kumina, wathi kena Goliathi uza kulesi sizwe ngenkemba nangemikhonto nani. Athi kodwa mina ngiza kuwe ngegama. Oh my Jesus. Whenever the name of the Lord is being mentioned in scripture, it's not just the name elibizwayo, but it is the authority ephulelwe igama. Ake uthi in the name of Jesus. Memeza usathane ese uthi in the name of Jesus. Of Jesus. Oh my Jesus. Mhlawumbe given mahambe isikhathi, you will get platforms. Bakufundele ama-broadcasting laws. Bathi ke nama-broadcasting laws wale station ungashumayela, ugqugquzele, u-encourage, umbize uNkulunkulu, but do not call the name of Jesus and the blood of Jesus. Linamandla igazi likaJesu. Sebesifundekile sithi yes we understand. Masiqala siphula umlomo sithi siyabingelela egameni eliphezulu wonke amagama, igama likaJesu. Akasithi Jesus. Ubophelwa speech so president abanankinga nokuthi uNkulunkulu, abanankinga ukubona God bless our nation. Kodwa bawuqala ukuthi Jesus, naba editha amaphepha, naba editha izindaba, bayayinqabula lento yegama likaJesu. Linamandla igama likaJesu, linamandla igazi likaJesu. Athe sabelelayo singasinda ngani ngegazi masibisi igazi likaJesu. Kunabantu abangena ngalomnyango bazithole bephakathi bathi singene the blood
bring back the name of Jesus. Siyaliphasa again. Isiphambano sodwa esihlanganisa lokhu hlobo lwabantu elingenandaba ukuthi umGreek, elingenandaba ukuthi umPulane, elingenandaba ukuthi umVenda, kodwa igazi likaJesu elachitheka lachithekela wena, lachithekela nawe. Jesus. Our God. Sinamandla igama likaJesu. Sebephathele uwe, sebedelile uwe, bathi ayikho into engenzeka. Sekuvalwe ngesihlahla, sebekurayithe off. Oh, Jesus. Bese sithi in the name of Jesus. Bese kwenzeka izinto ezingenzeki. Kuthiwe lana, ngiyeza indabeni yami, kuthiwe lana kuJohn chapter 5 there was this man ebekade ilethwa ngaseChibini. Awusembona negama likaJesu. Hallelujah. Ilethwa kubazalwane Echibini. ngaseChibini. Kuthiwa ichibi malizanyazanyiswa. Oh Jesus, akwenze kanje. Akwenze kanje. Ichibi malizanyazanyiswa nanoma yimuphi onasifo sini uma engene echibi. Wayapho kodwa ichibi bibahlingelo izamazamisa ichibi. Bebengena banoshukela, bebengena banekhensa. Oh, hallelujah. Bebengena benesilephele kodwa babengena echibini elizanyazanyiswayo. Kanti phakathi kwechibi lolo bufakazi, it was the pool of testimonies. It was the pool of testimonies. Jesus. We find a man. Oh, my Jesus. Oh, yes, it was a criminal of bufakazi. Jesus. Yena akanabufakazi. Awukwenza njani bazalwane? Sikhona lana esalvation to all. Lapho izinto zenzeka khona, lapho uNkulunkulu egcwele khona, lapho amandla kaNkulunkulu eflowa khona. Abanye bayafakaza nawe ukhona. Phele ungene khona. In Jesus. Uhlelele ungangene echibini. God is doing something. Uhlelele ungangene echibini. Ufuna sitshele ukuthi manje sekuthandazwa. Oh, Jesus. Ufuna sitshele ukuthi manje sekuzile uhlelele ungangene. Hallelujah. Akunamuntu oyokufaka echibini. Oh, mighty Jesus. Woza ngesithuka woza. Akunamuntu Jesus. oyokufaka echibini. Ngiyafisa ukungena. Jesus. Akunamuntu Oh, Jesus. wokumfaka echibini. Maye lami bekade benesineke sokumletha photele enkezi next to the pool. Inkinga nabo balethwa abantu given nabo abanesidingo. Oh, Jesus. Bethi mabeyibona ingelosi zamazamisa bamshiye phasi bese bayangena. Mighty Jesus. Athi ufuna ukungena balani bagezi. Athi ufuna ukungena bemfanele. Oh, Jesus. Kunabantu ukuthi mamemezele your breakthrough is overdue. But man, there is something that is stopping you. When God is at work, who's a fire conference, about a breakthrough, we are saying night of signs and wonders. People will get their breakthrough. Wonders like solo. When's that time? It's when Jesus has come. Hallelujah. Akatibu kungena kibini. Milako lizalihamba ngeenyawo. Isomemezela kuthina enkulu ikhona lana ogama lakhe liuKristu Jesu. Awunamuntu mangithi ufuna ukungena bayangivimba. Ngithi ngifuna ukungena izikoloto ziyangibamba.
Ngithi ngifuna ukungena abamhlebayo bayangibamba. Ngithi ngifuna ukungena i-unemployment yangibamba. Ngithi ngifuna ukungena iwashing yaSunday. Ngithi ngifuna